Guys, indaba yezolo niyibonile. Yo, Hayibo. Ngithi nje mfana. Angimazi ila bafana labade sibamemeza ade bebazi. Ngithe nje ngiphose ibhola. Abagcina benzale, ngikhohlwe nokukhohlwa mina. Hey. Ngalesi sikhathi ngiphose ibhola. Ibhola liyangalapha. Ngizwe umuntu eleke khohlela eleke khohlela. Ngithi hayibo, lo muntu ukhohlelelani? Athi siyabheka. Hayibo. Ngathuka ukuthi ubani lo, mina bengitshela. Ngabaleka into ongakazuyibona. Wema, scream. Wema. Ngahamba ngasathi streamer ke sahamba. Ngeze ngaba ngama nje ngibukisa labafana, ngibazi nobazi, kodwa nje ngazi oyedwa lapho kuthiwa uLindo. Bengamemeza yena, babona yena, babaleka. Uthi futhi ngihlekisa oyedwa nje uWilly. Lapha eGoalkeeper simhlophe. Aweba, kodwa angazi kuthiwa usize ngithini eminingi kumithi. Uyena yilo ade gula lo sizimthini. Eh. Nami ngizwe ngoLindo. Usho kanjalo. Solo kuso. Nabo bayathuka, sengiyaqakeka futhi manje. Kazi Kunokuba ibona abazi laba. Majitha. Sure mfethu. Isingabe nikuphi izolo ntambama kona sisini? Eh wena mfethu. Shubi bekushubile izolo. Hey, Sisini manje, akhulumani phela, kushube ngani? Endoda. Hayi, ngiyakutshela into Abachazele mina nawe mfethu, ngoba mina Asideko phela sina Cha, phela usichaze sisini. story, usichaze. Uyabona out le. Limjida lo abambiza uJomba igazi. Jump igazi, ba jump Jomba igazi. igazi, Sure, sure uJomba igazi. yena uJomba igazi impela. Hayi, wenzani? Eh wena mfethu, bekukhahlezela amagwebu mfethu. Lo sasiya kuyo, lo sidlalela umuthi lapha. Yena impela. Yena impela bekukhahlezela amagwebu. Emadoda, nithe wanidalelani? Hayi. Hayi. Umuthi Eh. umuthi wokuchatha mfethu. Eh. Umuthi wokuchatha. Sothi Manje babegula bekhishwe isisu bese bahamba yabo. Babeyangena. Ya, nanokuthi siphalaze yabo. Eh kanjalo. Jump igazi. Ya, Jomba igazi. Ezabala ingane zeza lapha kuthina mfethu. Sasifuna usizo. Siyabheka la bayaka kuthi hayi bo. Hayi Mfethu, isilwane phela loya muntu, kuthina kuphela esimaziyo loya muntu. Hayi bafethu. Bakhambe Manje siyamazi mase nawo lokho kuvumelana namajini. Hayi mfethu, angitshele lo out lo mfethu. Phela ngiyamtshela. Yebo lo. Madoda la mfethu. Yini kanti khonani? Awuyazi ngifisa ngcono ukuthi bengikhona bafethu. Mfethu, into ebenzeka lapha mfethu, nakho ungahluma ngayiwena futhi lamjida lo mfethu ngeke. Ngeke mfethu. Ekambani usuthatha kubani? Imagine. Uzothatha kubani? Ima kuthathwani? Mfethu. Hayi umuthi ukuthi wokuchatha. ayikho into ethathwayo lana. Hawu. Nalo ngathi ukhishwe isisu. Mfethu, konke ningibhihlelo la ngiyazi. Hayi, le. Kulungile, alright. Sisinempilo mfethu. Sisinempilo. Okay, right. Hayi, azikho impilo kuwe. Awuyazi. Abese ngikhonto engicabangayo mfethu. Yazi. Ingane ngishilo la ngizwa. Kanjani? Batsha nesihle kanje mfethu. Mfethu, ngicabanga ukushela enye ingane mfethu. Awu mfethu, yazi wangikhumbuza, yazi kumele ngiyobona uGigi. Eh? Eh. Muphi ngoba baningi saqoqa. Thina sivumelana nawe yabo lo. Ayiyakha isinzima. Yazi mfethu, mina mfethu yasini. Sambeni kuze style. Ya, wena mfethu uyabheda. Kodwa mfethu ungayenzi. Eh bafethu, Hayi, hayi. uzongibhedela. Zini. Kazi umuntu onjani lo uyayani uhlala emahlathini? Ngisangazi noma yini ngazi. Eyangazi kule ndawo nje ngathi iney'gigaba zakhona nje. Sisanda kufika nje sesibona into enje. Kona nje nisanda senashela ninjani. Kushe ngathi kukhulu okuzayo. Hayi kodwa abafethu abafana ngiyabathanda shame, hayi kufihlile kushe. Uyabathanda? Abafana bala ba-handsome ngababona. Qala phezulu esicathulweni shame, ngeke ngithi nje mina bandla ngiyabathanda abafana bala shame. Hayi ngiyabathanda, buka bese ngiqamba uma ngicinga labantu abathanda Uzoyisola, ngishiye yazi. lutho. Uzoyisola eka-toilet, yazi. Hawu kulungile, sengamane ngizisole sodwa sala ngiyabathanda. Umuntu uhlobhile mfethu izolo. Yini kwenzakaleni manje? Mfethu ngimincile nje manje ukuthi khona into engenzeka. Hey niyibonile yayizolo ntambama. Yona uyibonile. Madagawa. Ngisacela nje, ngicela sikhulume eceleni ungavumi. Angivuma ngithi. Masha mfethu, masha shame. Ngavuma Masha bafuna. mfethu. Hayi mina ngiyafuna. Masha mfethu. Ngavuma nifuna. Awu Hayi, hamba shame. Shame. Yebo ngiyaphila. Mfethu, into ebengifuna siyixoxe namhlanje iyodwa, yazi namanje ngifile kodwa ngathi sefuna ukushintsha, kumele ngihambe. Mfethu, into engizoyisho, ngizocela sithathe i-break. Mfethu, sicela sihlukane. Siyadlala phela. Sengishilo mfethu into ebengiyisho mfethu, ngiyasho qhubeka naleya ntombazane yakho mina. Esengikusho, sicela sithathe i-break. Mfethu, i-break ngigcina sikho. Hayi phela umuhle. I never ever felt this way. Majita. Sho mfethu. Unayo intombi? Hey, Unayo intombi? Mina mfethu bengicela ukhulumele iside lakho. Nginayo intombi ethi mina. Hey madala khuluma indaba yey'ntombi ngiyanizwa. Hey, ngisenkingeni-ke mina ngitshela. Siphani phela mfethu. Fana kwentombi yami bafethu. Sure. Manje ngise abantu engizohamba nabo manje. Hayi yabona-ke leyo vele nje idakiwe nje. Tshela ukuthi idakiwe mfethu. Cabanga bamfethu khona ingane mfethu ade ngihamba nayo kuyinsukwini. Wakhona igama lengane yabo. Wakhona lo ngathi nje usitufuza. Yeah, shuthi manje ngihamba nowakhona. Cabanga ex yami cabanga. Ngihamba thatha ngihamba nayo mfethu. Uyakuzela, uzela ijumbi yakho. Intombi yakho yakho. Oh, akazi. Uma yaphi? Oh, uma yabona Yameka. Yameka. Awukhamisa amakhamisa. Amakhamisa. Amakhala amakhulu usuhle kakhulu. Yazi manje wasenaxabana. Angizange kabi la mina ngizonibona majita. Hey. Hayi mfethu usukhamba uhamba nawe mfethu. Ebafethu yazi mina sengisithathile isinqumo. Sani, ngimkhacile lo mfana. Ayikho into engiyibhedayo cha mfethu umuntu ngimkhuze two times. Ngimkhuza ngentombazane eyodwa. Yini le bekumele kwenziwe? Ngimthethe sithathe i-break. Phela naye ungumfana njengabanye abafana. Hayi bo manje mina ngingenaphi ukuthi ungumfana. Uyazi nabanye abafana benza le nto le. Ngimkhuze two times. Enza phambili kwami kufanele ukuthi uyayifika. Olelo kwakho. Manje-ke anumelike ngicela ngithule. Angizange ngize nginyaka. Sengiyabona Ngatheni? ukuthi bafana izinja. Anilaleli nonke futhi. Ayiwasho kona Nonke ukusho. izinja mfana. Kodwa abafana zinja. Makuthi wena khona unayo muyeke. Nawe muyeke. Nawe. Ayileka mina ngizomyeka ngiyeka kade. Ngeke. Angikuceli ngiyakutshela. Kodwa ke mina ngeke. Wena njalo uyaziyala wena kodwa ke wakade uyindoda. Osithulele bantu. Cha, ngcono mina sengibonile. Mina ngisiza laba abangakobona. Kodwa ngathi nani niyabona kodwa nilaleli ngiyanishiya. Kodwa nami sengibonile guys, Okulandelayo. bagabheni lezinja zenu, zigabheni lezinja zenu. Izinja nje lento zenu. Siyaphila, ngiyaphila nami guys. Yazi nje namhlanje ngivuke ngekho right sengicabanga ukuthi yini le sengicabanga ukumyeka lo mfana manje. Obe! Ngoba futhi umfana ohlala enza njalo amaphutha, uhlala exolisa noma ebona ukuthi uyabheda. Sizokhapha khululeka. Hayi sokhapha, sokhapha sakwazi. Sizokhapha khululeka singangena namhlanje. Hayi sokhapha. Ngavele ngibaficela phezulu. Siyacela sokhapha. Mfethu. Wena konke ngifihlela wona ngiyazi. Hayi manje ngifihlelani? Ayikho into engifihlela yona. Nani kanje slim into engicela ngayo. Ngani ndaba yaleyo nto leya nayo futhi. Oh, nani slim. Oh, ngiyangibuka bafethu ngifahla. Uthomba igazi mfethu. Wenzani? Uba lokho ni? Uthomba igazi mfethu ulo muntu lo baxhasayo ngemithi futhi mhlawumbe befuna ukuchatha kanjena beshisiswe yabo. Uzakanje slim Imithi yakhe iyathanda ngoba futhi uyabo iyaphuthuma. Uzakanje slim namanje buka nje mfethu. Ngapha kwenza isilima ngempela, ngapha ngiyangicika mfethu lento yakho mfethu. Hayi, mfethu ngathi wangenza isilima mfethu. Hayi, mfethu isilima. Nayi-ke le ngane mfethu. Uyagqojeza ndiyebe bamba. Ngani kanjani mfethu? Ube inhlahla njengazange. Sanibona. Sanibona. Yeah, Ninjani? Siyaphila na. Wangafuni manje wena. Awu, ngiyaphila. Sikhuluma nawe. Ah, hlala hlala hlala. Sizobusisa. Makhamisa. Ngizamile. Kodwa futhi ngiyahluleka. Ufikele. Kunento ekumele ngikutshele yona ebalulekile. Kodwa kanjalo wena, kanjalo wena. Nami sikhulume uyahleka. Hamba, hamba. Hawu. Nani bafethu anishiye kancane. Ngiyacela. Hayi. Sinje. Manje Bengithi umlilo nonke lapha mfethu. bengithi ngifuna ukukutshela ukuthi angeke sakwazi ukuqhubeka nawe. Ngiyathemba ukuthi uzomthola omunye ongcono ozokuthanda ngale ndlela ebengingeke ngikwazi ukukuthanda ngayo. Manje mfethu ungayisho kanjani into enjalo mfethu? Ungakhuluma ngoba mina ngiyahluleka. Awuyona ile nhlobo yalo mfana engimfunayo. Ngiyathemba ukuthi nanamhlanje siyagcina ukukhuluma nokubonana. Hawu sisabingelelani. Awube sewukahle mfethu. Hayi bye bye ngisohlala kahle. Nakuphela ngithi labafana. Hey bafethu ngiyacabanga la bafethu. Hey, cabanga. Bethu kushela leya ngane la unqo. Unqo. Hey bafethu. Hey dad. Oh, ngiyayibona leyo ngane. Ngicabanga ngiyakuyona mfethu. Hey. Ngiyayishela. Yeah. Izokuncoma ucabanga. Eh angazi mfethu ngoba nje makhamisa nje. Kade sayishela. Uke wayibona namhlanje? Angaze ngiyibone namhlanje. Noma ngaze ngiyibone namhlanje. Ngibuza ngaye. Eh. Uthile lo mfethu indaba. Jonga uthi ungangami mfethu uthini? Ini Athi ubonile ukuthi kuhlalekene. Lesa stress mfethu singani samama phezulu. Nengane. kwenzakaleni ubaba? Bakhona nje mfethu. Oh, sem Ilowo nto mfethu. Eyi. Yes. Ngani mfethu. Eyi, angani. Engathi awazi manje ubukisa ngami. Awubeza Hayi wena uyena umngani futhi siyiphutha. mfethu ngazi. Ngeke mfethu usadiniwe nje uyambona. Uyangazi mfethu noma ngani. Ngihambe ngani. Manje bese ucabanga ukuthi sengihamba amanga. Because bengazi, bengazi. Angazi nawe mfethu. Ubuthulile nje nawe mfethu. Sihambe futhi. Sithandwa sami. Masithando sami. Hawu. Kanti awusona isithandwa sami? Sukela nini ngize ngibe isithando sakho nje? Hawu. Mina ngibona phela sizoba uyabona nje ngitshethe isithandwa sami. Naye ukuhlala nje manje ngicabanga ukuthi hayi. Hawu. Yini manje lo shoyo? Lento ngiyishoyo lento ngiyishoyo. Hayi ke angisazi. Ngiyangubheka. Usiphoqelele la esandleni. Kwenzakalani-ke lana-ke? Kwenzakalani-ke la? Ish baby sakuchaza. Ayikho into ozoyichaza sho sifanele ukhetheke wena. Khetha bese kasehamba. Awubheka ngikhethisa kanjani kodwa? Kufanele ngenjani khetha? Awu dad. Asante. Ayikho sengikhuluma nawe nje mfethu. Mfethu, mfethu. Ngoba sengiphendula kanje mfethu. Okay. Ngiyaxolisa ngento ezenziwe. Ngenzeka mina. Ngithi ngiyakutshela mhlawumbe nesinye. Ngenze njani-ke mina? Awu mfethu awulalele mfethu ngiyahlekisa ngiyaxolisa. Uthi ngilalele mase ngithulile uthi ngikhulume. Ngoba isilimo bafethu. Ngiyacika okwesibili futhi. Ngiyaxolisa ngixolele. Uxolo kuphela. Mfethu ngiyakuxolela. Ngiyakuxolela. Suka enhliziyweni yakho. Khipha inhliziyo-ke manje ngikhipha ngikuxolela. Mfethu akusuka enhliziyweni yakho. Ngikususe kanjani? Ngiyaxolela. Yini leyo? Ngiyaxolela. Mfethu. Ngibokugcina ngane la. Hayi ngifike eqaleni ngifika mina. Iqala kumina mfethu. Mina mfethu ngiyasho mfethu lapha mfethu ukuthi bengingaboni mfethu bengingaboni. Ngeke mfethu. Inkani ngiyabona ngeke phela nawe uyibona inkani. Ngongaboni noma bona. Umelile nawe myeke ke hayi hayi. Ubangibhalela incwadi encane. Njani kodwa? Nami ngiyaphila. Into namanzi akabasi wami. Hayi cela. Oh, cuma sewutshani ekhaya. Awu uyangibona nani mngani? Hayibo. Asiswami singabana konje igama lakho ucinga ngitshela manje sesaphazamise la vele laba babasela ukuthi amadoda abo abaphathi kahle abasikolo yabo nineplisa kabahle sicongitshena Macele Mkazi Macele fanele ngicela sengitshela noma ithakathele sokuthi khona ngizobe ngiphathisa lapha ekhaya yabo khona kakhomba masebenza leso savele sebenza. Awu. Ngiyajabula nkosazana negama lami nguPhulasande ngokwesibongo wakwaMagaya. Ngihlala khona-ke la endaweni. Ngicela ukubuza njengoba ufike la uhlala phi? Ngaphezulu. Mina nkosazane sengizibone ehlukile. Bengisazi ukuthi akona ngitsho ukuthi mhlawumbe lo muntu ophoxana phela ama-WS ethanalo umqondo wawo lo ophoxana yabo. Bengisazi ukuthi akona kodwa ngiyajabula ukuthi umane wesangimenane sofuna sabona inhliziyo nkosazane. Yabo lo 3 days esengikubone ngangathi sengikwazi iminyaka nje. Manje bafethu, kodwa yazi ngidla ngaphakathi le ayiboni ibone leya ntombazane kodwa eshelile uyasihlungihlungi somfana. Hey, ngibonile-ke mina-ke. Mina-ke nje la ntombazana angazi yini inkinga yayo ngoba lo mfana nje Akasamubona ngumfana. Hayibo. Umsangano nje umsangano. Umbuke nje okay manje Mathile mfethu usumbuka nje usume naye. Sume Ayingeke leya ntombazane bengingameli Bathini naye. abantu? Bengingameli naye izodlazela. Is not making Bengingameli kodwa. Mina ngiyavuma nje loya mfana mfethu uyathithiza ngeke. Mhlawumbe ngoba thina ngakuyona i-type. Bekumele kodwa-ke Futhi nalabani uyeyise njalo. Ah, weish. Oh. Isheli nje ningane ezulu. Hayi, yabo manje ayixaxeke nizima kanje. Eyi kodwa manje usunqongiyithanda. Singiyithanda nje, ngithi njani ngiyayithanda nje. Ngazi manje noma ngithini kuyena. Kodwa futhi usengigabhile nje. Ish. Sona sami nawe yazi ukuthi ngiyakuthanda. Hayi phela imali sengiqala ukwazi manje. Manje ngiqala ukwazi kusho nje mina njengoba ngihlezi njengoba ngikuthembisa nje ukuthi ngiyakuthanda so ungazi. Hayi kusuke ngingazi. Yes, mfethu. Ngikhuluma nawe. Uyaphila? Sangikhumbula mina. Hawu ngeke ngeke. Awukahle mfethu, zipho. Awupheli. Abantu wangikapela lento le. Awupheli. Wangikapela lento le. Wangikapela lento le. Wangikapela lento. Wangikapela lento. Awungeke ngeke ngeke. Yini ngifuna ukuphendula. Cha cha. Kuse, hamba la. Thola amaseko. Le wedwa late ngoba ngizoze ngifone masukini ma. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngifuna ukufona masukini ma. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone masukini ma. Bengicela uhlale wedwa.